Abathandi bomculo kaMaskandi kanye nabathandi bomculo weGcokama Elisha bababaza ikhono lowesifazane ovele wavela enkundleni zokuxhumana eculisa okweGcokama Elisha. Lo wesifazane ukuvezile ukuthi uwumlandeli oqina weGcokama Elisha ngoba zonke ingoma zeGcokama Elisha uyazazi futhi ucula njengalo ngqo. Lokho kube yisimanga ukubona umuntu wesifazane eculisa kumuntu wesilisa. Yebo bafethu, nani kuphi ngihlanyiswa ile ngo yoba ngake ngasangana. Nani kuphi ngihlanyiswa ile ngoma le eyayithi sengiyofa ngitelile mina ngendaba zothando. Uthando lakho selungibangela isilungulelo yazi. Ngiyofa ngitelile mina ngendaba zothando. Uthando lolu selungibangela isilungulelo yazi. Sengiyofa ngitelile mina ngendaba zothando. Bafethu, mase bethi wena uphila kanjani lesisu sakho yincwadi, wena uphila nengcwaba umbulali. Hayi, wena uphila kanjani lesisu sakho. Yebo bafethu, nani kuphi ngihlanyiswa ile ngo yoba ngake ngasangana. Nani kuphi ngihlanyiswa ile ngoma le eyayithi sengiyofa ngitelile mina ngendaba zothando. Uthando lakho selungibangela isilungulelo yazi. Ngiyofa ngitelile mina ngendaba zothando. Uthando lolu selungibangela isilungulelo yazi. Sengiyofa ngitelile mina ngendaba zothando. Bafethu, mase bethi wena uphila kanjani lesisu sakho yincwadi, wena uphila nengcwaba umbulali. Hayi, wena uphila kanjani lesisu sakho.